ukube sesimeni la khona uthatha isinqumo esikujabulisayo wena kodwa usabe ukujabula publicly noma phambi kwabantu ngoba lesi sinqumo sithathile siyakujabulisa wena kodwa sijabhisa abantu abaningi. Kunabantu abaningi abasabayo ukuthatha izinqumo, hayi ngoba izinqumo ekumele bayithathe zirong. Inkinga abasaba ukuyithatha lezi zinqumo ngoba izojabhisa abaningi kodwa zibe yibajabulisa bona. Kunomuntu manje ongasakwazi ukuenjoya impilo yakhe publicly ngoba uyasaba ukuthi le mpilo engizoyiphila publicly abantu abaningi yaba offender abathandi ngoba kufanele ngabe ngiqala ngabo nokuthi ngiqale ngami. Manje sengisaba ukuya kwi-holiday, sengisaba ukuyodla kwi-restaurant ngoba labantu laba mina lento engizoyithatha ngiyise ngaye restaurant bacabanga ukuthi kufanele ngiqale ngabo. Manje ngiyakubuza ukuthi sekwaba yini sesimini la khona usaba khona ukuthatha isinqumo esokujabulisa ngenxa yokuthi sojabulisa abaningi. Kunabantu abahleli kuma-relationships banezingane bayasaba ukuphuma kulawo ma-relationships ngoba leso sinqumo siyojabulisa iy'ngane zabo kodwa bona abajabulile. Kodwa maybe ngathatha iy'nqumo zokuphuma kulawo ma-relationships bayojabula kujabha iy'ngane. Manje ngifuna ukubuza ukuthi-ke kahle kahle yini ekuhlalisile ungasithathi lesi sinqumo ngoba ungasithathi isinqumo nakho kuwukuthatha isinqumo. Kunesinqumo ofanele usithathe before uphele lo nyaka. Lo uqalile unyaka awukazi ukuthola ukujabula, awukazi ube happy empilweni yakho kodwa abantu abasemduze nawe bajabulile ba-happy ngokuthi awusithatha isinqumo. Wena usaba ukuthi mengathatha lesi sinqumo bayongajabuli kodwa uwe olimele ngaphakathi, uwe oxovekile emoyeni ngenxa yokuthi usaba ukuthatha isinqumo esizojabulisa abantu abaningi kodwa sibe sokujabulisa wena. Hayi musu ukuhamba ubuza around ukuthi wenza njani ukufixa i-relationship. Leyo relationship ngeke isafixeka. Uthola nomuntu okudelelayo, uthandana nomuntu okudisrespectayo. Manje inkinga uyasaba uthatha isinqumo sokuphuma ngoba manje vele kunabantu abangani bakho abasajajuliswa ukuthi uthandana nomuntu onemali. Manje lo muntu uyakupha imali ukwazi ukuspoila bona. Abanendaba nokuthi wena emotional uphatheke kanjani, abanendaba nokuthi wena psychological uphatheke kanjani. Bajajuliswa ukuthi nje lo muntu othandana naye ukwazi ukuthi akublesse to a point ukuthi masekublessile nabo bayakwazi ukuthola ama-benefits out of those blessings kodwa wena ukho happy. Ngifuna ukukubuza ukuthi uzosithatha nini isinqumo. Ngifuna ukubuza nje isinqumo uzosithatha nini ngoba kunesinqumo ofanele usithathe esojabulisa wena kodwa usithathe lesi sinqumo ngenxa yokuthi usaba ukujabulisa abaningi. Ungathathi kwakhe isinqumo kujabulisa abaningi kuyakujabulisa wena kodwa mhlazana wasithatha isinqumo kuyojabulisa wena bajabha abaningi. Manje ngizokubuza ukuthi uncamene ukuthi kujabula abantu kodwa uhlala ulimele unenhliziyo ebuhlungu kunokuthi kujabule wena ngoba usaba ukuthi ujabulisa abanye abantu. Hayi ngizokubuza umbuzo. Kunomuntu ongakaze ayithenga impahla lokwaqala unyaka, ubhizi usupportana nomndeni ongamhloniphi, ubeka ukudla phezulu kwetafula, ubeka isinkwa phezulu kwetafula ngomndeni ongamhloniphi ongamthatha inotice. Usaba ukuthi mawungasithenganga isinkwa umndeni wakho uyokhuluma uvula umlomo kube phezulu kodwa wena ujabulile uhlwempu. Labantu mawushodi ngemali abakulekeli ngisho ukulekelela kodwa njalo wena ucabanga ukubeka bona kuqala kodwa these people they are putting you last. Mina ngizothi kuwe wena kunesinqumo ofanele usithathe and lesi sinqumo kumele usithathe sojabulisa wena. Uyasaba ukusithatha ngoba ucabanga ukuthi kuyojabha abaningi kodwa futhi manje njengoba ungasithatha lesi sinqumo kulimele wena, ujabhe wena, bajabulile abaningi. Thatha isinqumo maduze.